converged here, basically, here to highlight their plight, here to raise their grievances, their concerns. Again, if I read the placards that the community members have on their hands, the one says, "Asinazo ngisho izingadi ngenxa yamanzi angekho, no water at Ward 19." This is basically the situation that is facing these community members who have decided to take part of this production. But let me go and speak to a few of them. Ma, thank you very much for your time. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngicela nje ungichazele kuqala ukuthi lamanzi lawa uwenzani? Ngiyawaphuza lamanzi, pheka ngawo futhi, ngigeza ngawo yonke into nje. Ngoba anjena nje iwona amanzi engasebenzisayo lawo. Ngwakha phansi emfuleni kuxova imbongolo nenkomo. Yonke into ongayicabanga ngisho amaphampasi balahla khona kodwa thina siyakha senzele ukuthi sithole ukuthi sipheke. Ileyo nto nje sinenkinga nayo la. Sinenkinga enkulu yamanzi. Sinenkinga sazi lo muntu nje ovala amanzi kufana nokuthi usinqume sonke amakhanda nje asiphefumula indawo asiphefumula khona. Sinenkinga kakhulu uma kungalethwa amanzi ngicabanga ngisho ukuvota sovota sikhulekile ngoba amanzi siyawathanda kodwa manje sesicabanga nokuyeka ukuvota. Asifuni nje nokuvota, asifuni ukuthini nje. Yonke into nje besibizela bathi kunomhlangano asisayi emhlanganweni ngoba sinyanyiswa yikho ukuthi baloku bathi umhlangano kodwa manje sikha into enjena nje. Ekunjena nje uyabona nje uma ungayibheka lento into engadliwa umuntu le. Nayi lento esidlayo. Sikhathazeke kakhulu somphakathi. What like sinenkinga. So uxolwa isikhathi singakanani ubhekena lokho? Hey. Sukela 2019 lapha sagcina khona ngale kwakhona ukuthola amanzi. Kuze kube manje asitholi lutho. Nele kade bathi bayakwenza babafaka amapayipi lawa amakhulu ukuthi bosinikeza amanzi. Sigcine sebawamisa lawo manzi kwathiwa abayeke laba bantu abasebenzayo bazofaka amanzi. Kwathiwa abafuni labo bantu labo ke ebafaka amanzi. Kwagcina kwama kanjalo. Sesikhatheza kile manje ukuthi kati siyophila yiphi impilo uma kunjena makufika abantu abathi bazosiza basinikeza amanzi bayabanqabela ukuthi abangaqhubeki nokwenza lokho. Sicela ukwazi ukuthi yini inkinga eyivala amanzi. Yini inkinga sifuna lokho ngoba bakhona phela abantu abasebenzayo kodwa imali bayahola. Kodwa manje umsebenzi ukuthi benze basinikeza amanzi lutha lokho. Baba Messi Iwokhethweni manje ngomhla ka1 kuNovember. What 19 nje avoti asindawo nje ngoba nawa phela amanzi esiwaphuzayo. Mawucabanga nje ubuka lento size sifaka umlotha noma sifaka ialarm senzele ukuthi kudime lokuthi kube njena nje kube ngcono. Sifake noma ilontozani usimente senzele nokuwasha ngoba phela sikufunda nezingane ama uniform senzele ukuthi kugqama kancane inkosi yami. Sinalo nkinga mfowethu. Uma ningasisiza nje nisize kakhulu. Yeah. Well, there you have it. These are just some of these that residents of this community are basically highlighting. I'm not sure if our viewers will be able to see just the water that the lady here says she does not only use to bath, but she uses the same water to actually drink. And I can certainly tell you